uNkulunkulu ongathi usekhulumile useqedile. Haleluya. Amen. Hey, khuluma kaNkulunkulu akufani nokwabantu. Nokwenza kwakhe akufani nokwabantu. Indlela zakhe ziphakeme. Haleluya bangcwele. Amen. Bangcwele ngiba novalo. Kepha nje ngicela ukuthatha amandla. Ngicela sithi ngoba amandla ayatholwa ngokuhlala kuye. Haleluya. Amen. Ngoba amandla Haleluya. Amen. Haleluya bangcwele. Amen. Ngibingelele mama umpostoli Mamxhumane, ngibingelele ubaba umpostoli, ngibingelele bonke obaba, ngibingelele omama, ngibingelele ogogo, ngibingelele insizwa nentombi, ngibingelele abantwana abancane baSunday school, ngibingelele i-worship team, ngibingelele obaba abashaya imigudu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. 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 Bangcwele igama lami ngumama uBongiwe Kanyile, ngumntwana kaNkulunkulu omthanda kakhulu uJesu owayisiza kakhulu impilo yami kakhulu langifica nami uthando lukaJesu alizange langedlula. Haleluya bangcwele, ngibonge ukuba ngaphansi kwebandla elikwaziyo ukuthi nomuntu wesifazane uyakwazi ukuma phambili azothi uJesu inkosi uyaphila uJesu. Ngimangale lapho engakwazi khona umuntu wesifazane ukuma phambili ukuthi kanjani ngoba uJesu uqobo lwakhe eSamaria wayigcobela umvangeli owahamba. Ngibhekile ongitshele konke. ISamariya kuthiwa laphuma alizange lisho ukuthi umuntu wesifazane losuka ngaye namhlanje, kepha baphuma babamba ukusho kwakhe babheka kuJesu. Ngiyambonga kakhulu uJesu enathi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ehamba nathi indlela yonke. Singabantu besifazane, sipha amandla endleleni, noma ngabe kuthiwa kwenzakalani sithola amandla, njengoba esho umhlabelelo ethi amandla ayatholwa ngokuhlala kuJesu. Hayi bazalwane, buza mina, amandla ayatholwa ngokuhlala kuye. Lithi izwi leNkosi liningi la ekhaya, futhi kunjalo. Ethi uJesu uhlala kimi nami kuye. Uma uhlala kimi namazwi ami ehlala kuwe, uyocela noma yini ngikwenzele. Haleluya. Ngiyabheka uMoya oNgcwele sebe umprofethi kule ndawo kakhulu. Ngiyabheka ngiza la, ngiyahamba ngiyacabanga singenele isihlava emndenini nasemakhayeni ethu, ngenile umoya okhona ezweni, konakele yonke into ibheke phansi, idinga umuntu ozokwazi ukuthi liphi igama engalikhetha. Haleluya. Singenile isihlava sotshwala. Ngithola ikholi ivela sisi wami ekhaya, kunomntwana kade besimsizayo omunye wasekhaya ngesikole. Ngithatha konke enginako kule nyanga ngiyamnikeza. Ngithola ikholi nje manje ngithi hhayi, lo muntu akade umsiza akazange nje ayenze leyo nto, ubonakale kwezinye iy'ndawo okukhombisa ukuthi le nto kade umsizela yona cha. Okusho ukuthi bangcwele asikwazi ukufihleleka, kungenza kodwa ngoba uNkulunkulu nathi ngaso sonke isikhathi sizogcina sitholile. Ngiyambonga kakhulu uMoya oyiNgcwele owahlala kithi kakhulu kimi bangcwele. Bengumuntu onolaka, bengumuntu odinwayo, kepha ngiyambonga lo mthulisi asoJesu ngimshiyi nodwa, ngimshiya nomduduzi uMoya oyiNgcwele. Siyasibonga lesi sithando esikini esithi noma kufanele ukhulume uzithole usuthula nje, uthi ubheka after some time, hayi boy, mina yini lona? Uthi kwenzeka uyithole usuthula nje. Hey, khona muhle uMoya oyiNgcwele, ngiyambonga kakhulu. Ngifisa ukumphakamisa kweyami impilo, wenzile umsebenzi. Uma umvumela impela uyahlala, uyahlala kuwe akusebenzise. Haleluya. Sizoya ezwini leNkosi, sizothola izwi leNkosi ngokumaHubo 91. Haleluya. Cela usifundele siqale nje kuvesi 1. Haleluya. Uma nje naye. AmaHubo 91. Yena owakhile ekusithekeni koPhezukonke nohlezi emthunzini kaSomandla uthi kuJehova, uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo, ngokuba yena uyakukhipha ogibeni lomcuphi nasobhadaneni olubhubhisayo. Ngezimpaphe zakhe uyakusibekela, uphephele phansi kwamaphiko akhe, ukuthembeka kwakhe kuyisihlangu nehawu. Awuyikwesaba ivuso lasebusuku nomcibisholo ondizayo emini, nobhadane oluhamba ebumnyameni, nesifo esibhubhisayo emini enkulu. Bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho, nabayizinkulungwane eziyishumi ngakwesokunene sakho, kepha akuyukufinyelela kuwe. Uyakubuka nje ngamehlo akho, ubone ukuphindiselwa kwababi. Ngokuba uthi uJehova uyisiphephelo sami, oPhezukonke umenzile abe inqaba yakho. Awuyikwehlelwa ngokubi, nesifo asikusondela etendeni lakho. Ngokuba uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Ziyakukuthwala ngezandla, ungaqhuzuki ngonyawo lwakho etsheni. Uyakunyathela ingonyama nebululu, unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrago. Ngenxa yokuba enamathele kimi, ngakho ngiyamkhulula, ngiyamphakamisa, ngokuba elazi igama lami. Uyakungibiza ngimphendule, ngiyakuba naye esosizini, ngimkhulule, ngimdumise. Ngiyakumsuthisa ngobude bezinsuku, ngimbonise insindiso yami. Baba liphilile linamandla izwi lakho ukhuluma ngalo uNkulunkulu wami ihle uNkulunkulu wakho ngokuthe kudlula izulu nomhlaba kepha amazwi akho ahlale emile ngokuphakade. Amen. Haleluya. Amen. Hubo laDavide. Davide sayida ukudumisa uNkulunkulu ngamahubo njengoba siyaye simdumise uNkulunkulu ngawo konke esinako, simdumise ngamaphimbo ethu, simdumise ngemali yethu, simdumise ngako konke esinako. Davide umdumisa ngamahubo. Uthi uDavide la yena owakhile ekusithekeni kophezu konke nohlele ekuthunzini uSomandla. Uthi uJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Haleluya. Amen. UJehova uyinqaba yethu. Uyisiphephelo sethu kuko konke esikwenzayo. Yena osithekile uhlezi eyinqaba kithi. Uthi ngokuba yena uyakukhipha ogibeni lomcuphi nasobhadalekeni nasebhadaneni olubhubhisayo. Ngezimpaphe zakhe uyakusibekela. Uthi uNkulunkulu wethu uyakusikhipha noma ngabe sesicushelwe ini, kepha mesihamba noNkulunkulu endleleni siyazibona sesiphuma singazi ukuthi siphume kanjani. Haleluya. Amen. Uthi ngiwela lapha ku verse 7, uthi bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho nabayizinkulungwane eziyishumi ngakwesomnene sakho, kepha akuyakufinyelelwa kuwe. Haleluya bangcwele. Kulesi sikhathi esikusona siyambona uSathane uphumile ufuna ukugidisa wonke umuntu. Haleluya. Siyabona nabakade beqinile, siyababona bewa, kepha lithi izwi lenkosi uma sizohlala kuJehova bayokuwa abazinkulungwane emaceleni kwethu, kepha thina akuya kufinyelela kithi ngenxa yokuthi uJehova uyobe enathi. Haleluya. Uthi uvesi 8 uyakubuka nje ngamehlo akho ubone ukuphindiselwa kwababi. Haleluya. Okusho ukuthi bangcwele noma ngathiwa khona into eyenzakalayo kuwe sekubuyela la ekutheni uthe uNkulunkulu kuthina thula wazi nginguThixo. Haleluya. Uyakubuka nje ubuke uNkulunkulu ekuphindiselela. Haleluya, egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Kwaba ne-incident la kukhona khona izimo ezazingishaya, ngihlala kuNkulunkulu ngikhuleke. Haleluya. Ngazi ukuthi ziqhamuka ngalaphi. Ekugcineni kwafika sengibona ukuthi uNkulunkulu uyawenza umsebenzi, nakho akwenzeki ngendlela kumele kwenzeke ngayo. Hluleka ukuzibamba, kuthiwa hayi unomuthi omubi. Kwavuka umhlabelelo kwimothi inyanga enkulu ikhona, igama layo uJesu. Ngabheka ukuthi hawu, kanti ngokuhlala uNkulunkulu uyaphindiselela, kanti ngokuhlala uNkulunkulu amadimoni ayabona, ngoba basekubona lokho bangcwele ukuthi ayisebona uNkulunkulu uyakuphindiselela ungazi ulele ebusuku. Nanti izwi lenkosi namhlanje lakuqinisekisa uyohlala ubuke ukuphindiselelwa uNkulunkulu kwabantu. Haleluya. Okwakho nje ukuhlala kuye ungasuki kuye. Haleluya. Lithi izwi lenkosi awuyokwehlala ngokubi nesifo asiyakusondela etendeni lakho. Haleluya bangcwele. Ngisho njalo uNkulunkulu namhlanje ukuthi ngisho kubi kuyathi ukudedelana nawe. Ngisho nesifo. Haleluya. Ngiyaxolisa bangcwele. Ingakho bengithuthumela ingoba kuningi ubufakazi enginabo. Ngelinye ilanga la ekhaya enkonzweni wake wathi ubaba umfundisi asisukume kunemndeni ngelinye ehlale ukuthi ngonyaka kuba khona isikhathi lapho izofihla khona. Haleluya, bekunjalo kowami umndeni. Njalo nje ngazi kahle ukuthi ngoSepthemba mese kuzoba uSepthemba siyathuthumela futhi belingenzeki iphutha. Sizohamba siyofihla lapho sifihla khona. Kepha uNkulunkulu ngambona enqoba lokho. Wakhuluma uMoya oyiNgcwele ngeza phambili. Namhlanje uNkulunkulu wawenza umsebenzi. Haleluya. Ngokuhlala kuye. Ngokuhlala kuye. Wenza noma yini. Uma uhlala kimi namazwi ami ehlala kuwe noma yini oyicelayo uyokwenzela ngeke akhethe. NginguNkulunkulu ongabheki muntu, ongabheki ibala lamuntu, owenzela umusa ngisho umndeni wakho ngokuhlala kuwe, ngokuhlala kuye. Haleluya, haleluya. Uthi verse 11 ngokuba uyalezile izingelosi zakhe ngawe zikulondoloze ezindleleni zakho zonke, ziyakuthwala ngezandla ungaqhuzuki ngonyawo lwakho etsheni. Haleluya. UNkulunkulu namhlanje ngathi kuyaleziwe ingelosi. Haleluya, kusho ukuthi sizohamba singasabi. Haleluya, ngoba kuyalezile ingelosi ukuthi zisithwale noma sekwenzakalani zisithwale lize lithi izwi lenkosi ngeke size siqhuzuke ngisho etsheni ngoba ingelosi zizayithwala umuntu nomuntu zizomthwala ngoba kuyaleziwe kutsheliwe abathiwa zingelosi kunomntwana wami ngiyacela angalingi aze aqhuzuke ngisho etsheni. Oh haleluya, singayaphi impela mesingathi sisuke kuNkulunkulu onjena. Haleluya, haleluya, amen. Uyakunyathela ingonyama nebululu, unyathele phansi ibhongo lengonyama nodrako ngenxa yokuba unamathele kimi. Ngakho ngiyamkhulula, ngiyakumphakamisa ngokuba elazi igama lami. Haleluya, ngokuba sazi igama lakhe uNkulunkulu, sazi noJesu amthumile, ngoba uNkulunkulu kunegama elinikeziwe ebantwini, linye igama elikaJesu. Singaya le siye le, kepha nanti igama azathi uziya abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Siswele nje ulwazi lokuthi likhona igama, nanti igama elinguJesu. Siyazi thina siphume ekuzameni amanye amagama, kodwa nanti igama. Haleluya, baze baye emsebenzini ngelinye ilanga, hhayi bese bengibhuqa kuthiwa sizoze size kamahhala kuwena makazisi siyosonda kamahhala. Impela kukamahhala egameni likaJesu ukhipha mahhala. Isizwe lenkosi nimoshelani imali kokuyize. Haleluya, abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Inhliziyo yami ibisho ukuthi laba bantu bayadinga ukulandwa. Oyingcwele wakhuluma namhlanje sibalandile ngegama likaJesu, balandile. Isho njalo inhliziyo yami ngoba abantu bayabhubha ngaphandle, baswele nje ulwazi, baswele ukwazi ukuthi kunegama elinikeziwe lagcotshwa kwathiwa akukho okuyokwenzeka ngaphandle kokuba udlule kuleli gama. Ungakwenza konke kodwa kunegama elinye liyasindisa. Bathi oPetru noJohane befika endodeni eyayikade ihleli ibheka ngaphandle kwethempeli, bathi asinalo igolide, bathi isiliva sinalo, kepha sinegama. Haleluya. Ekuseni ngithanda ukumemezela amandla asegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Akhona amandla asegazini likaJesu, akukho okunye osinakho kepha sinaleli gama. Haleluya. Uthi verse 16, uyakungibiza ngikuphendule, ngiyakuba nawe osizini, ngimkhulule ngimdumise. Ngiyakumsuthisa ngobude bezinsuku, ngimbonise insindiso yami. Haleluya. Nangu uNkulunkulu la eveza isimanga. Uthi uNkulunkulu uzawusuthisa ngisho nangobude bey'nsuku. Haleluya. Sizohlala sikhule size sibe ngangogogo. Haleluya. Ngenxa yokuthi sihlale kuye uNkulunkulu. Uzobheka, uzoshintsha ukucabanga uNkulunkulu ngathi manje. Asisuthise asinike nangempilo lesiyidingayo. Haleluya. Kepha nje okwethu ukuthi sihlale kuye. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu emuhle kangaka. Ngiyambonga. Khona ma elinye izwi elilapha kuMateyu 24 ngeke sisalivula. Haleluya, lapho kukhulunywa khona ngokubuya kaJesu. Haleluya, haleluya. UJesu uzobuya bazalwane, uJesu uzobuya. Haleluya. Ungakhona ukudideka ezweni, kukhona ukuhlekisa ngale ndaba, futhi ngiyamangala sengikhulile, kodwa kulesi sikhathi kuhlekiswa kakhulu ngale ndaba kaJesu. Kuhlekiswa ngendlela ehlukile kunendlela ebengikhula nje ngizwa ngayo. Kusho kona ukuthi sekuseduze. Haleluya, sekuseduze. Okuyaye ukuthi uma ngifunda leyo lizwi kungiphathe kabi. Lithi lesi sikhathi esikusona, ngoba vele bangcwele iy'khathi zokugcina lezi. Lithi kuyoba khona isikhathi samanyala encithakalo, kepha lithi ofundayo makaqaphele. Haleluya. Sekuyabiza ukuthi njengoba sifunda izwi lenkosi sisiqaphele ukuthi isikhathi sini manje. Ukuthi ubheke iwashi ukhomperisha nalesi sikhathi, ubheke ukuthi ngabe u-10 to noma u-5 to, ngoba uJesu. Amen. Haleluya. Okuyaye phinde kungithuthumelise bengicabanga ngalo. Haleluya. Ngiyaye kukhona ivesi elithi laphaya ukuthi ngenxa elithi ngenxa yesikhathi, ngenxa yezinto ezobe sezenzeka, ukuthi ukube kuthiwa lezo iy'nsuku lezo ziyobe zingafinyezwanga, akekho noyedwa obeyakusinda, kepha ngenxa yabakhethiweyo. Bangcwele, ngicela sihlale lize lithi okhuthazela kuze kube sekupheleni uyena oyosindiswa. Haleluya. Ekuseni ngifisa ukumemezela ukuthi ngiyafisa uNkulunkulu asiphe ukukhuthazela kuye. Haleluya. Sithandazela ukuthi sikhuthazele kuze kube sekupheleni, noma ngathiwa zikhona izimo, noma ngathiwa ikhona imimoya, ngoba uSathane uyakhipha nje emgodlweni yakhe, uyathrowa kubantwana bakaNkulunkulu, uyajikijela, kuzophela uSathane, kusale kuthina, ngoba kuthiwe okukaNkulunkulu kodlula izulu umhlaba, kepha amazwi akhe ayohlala emi ngunaphakade. Osebenziswe ukufunda kwezibalo. Haleluya. Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela bazalwane. Inkosi namhlanje mangabe ngibheka ikhuluma ngesisekelo esinguJesu. Amen. Ukuthi bhekisisa ukuthi wakha kanjani. Yena owakhile isithekeli kophezu konke, ohlezi emthunzini kaSomandla. I-foundation ivele isikhona ingoJesu. Kuphela ukuthi uqaphele ukuthi wakha kanjani. Haleluya. Lithi izwi lale Nkosi, uyonyathela amabululu, unyathela odrago. Mawuqaphelile ukuthi kule foundation wakhe kanjani, kusho ukuthi nobuthakathi akukwazi ukuthi buku-affecte if uqaphelile ukuthi wakhe kanjani kulesisekelo. Njengoba lithi izwi lenkosi, bayowa ngala nangala, wena uyobuka ngamehlo, akuyifinyelela kwelakhe itende mawuqaphelile ukuthi kule foundation enguJesu wakhe kanjani, ulalelile yini? Ngoba mawukholwa kunento oyayuthi ngihamba kahle, akho sona engisenzayo, kodwa owakhile kuye athi shintsha. Kuvela ngala. Mawumlalela ungabuzi ukuthi why uthi angimuvele ngapha Nkosi, ngoba angenze sono ngithi ngisahamba kahle. Omunye udaza inkani, ithi inkosi no, musukuhamba ngaleyo ndlela, aqhubeka ahambe ngayo. Qaphela ukuthi wakhe kanjani kule foundation enguJesu, yena owakhile ekusithekeni phezu konke nohleze emthunzini kaSomandla. Ayikho enye indlela, simele ukuhlala kuye. Into ezodala izifo zingasingeni ukuhlala kuye. Besikhuluma lento ekuseni nobaba siza ngala ukuthi u-2020 waba unyaka omubi, sashiwa inqwaba yabantu emhlabeni. Into eyadala nathi siphunyuke, haleluya, ingoba bayofa ngapha nangapha, kodwa kuyifinyelela etendeni lethu, hayi ngoba sihlakaniphile, kodwa kungomusa wokuthi sakhile. Awu Nkosi yami, kwaphezu konke isisekelo singuJesu. Haleluya, haleluya. Kunalento esemoyeni wami ukuthi uma ungaqapheli ukuthi wakha kanjani kulesisekelo, uvula umnyango, uzobona zikushaya left and right nalezinto ekuthiwa sizozinyathela, amabululu avela, amabululu akushaye, ngoba awakhile esisekelweni kahle, awuqaphelile. Yebo, ukuso, kodwa ukuqaphela kukho. USathane, bazalwane, akakwazi ukuvela ngene ematendeni ethu, kodwa ithina esivula umnyango ngokungaqapheli. Haleluya. Ngicela ibandla liphakame lime ngeenyawo. Namhlanje siyavala zonke iy'thuba. Uyabona ukuthi uye washayeka ngenxa yokuthi uwe ovula umnyango. Haleluya. Namhlanje imithi ethelwa egcekeni iyasebenza ngenxa yokuthi uwe ovula umnyango. Izwi lenkosi lithi siyonyathela ofezela, sinyathela amabululu, sidle okubulalayo singafi, ngenxa yokuthi sakhe kahle, saqaphela. Haleluya. Ibandla livala amehlo, sibe sebukhoneni bakhe. Konakele empilweni yakho ngenxa yokuthi uwe oye wavula umnyango. Namhlanje izwi lenkosi lithi ake uqaphele namhlanje. Haleluya, haleluya, haleluya. Search your heart ukuthi ikuphi la ngiye ngavulela lo mnyango walezinto ezishayayo namhlanje. Oh Jesus, oh Jesus. Ngabe ushawa inhlupheko, bheka ukuthi uye wavula umnyango kanjani. Akuphumeleleki endleleni, uvula umnyango kanjani. Emshadweni wakho konakele, uwe uvula inkango, ulivule kanjani? Oh Jesus, haleluya. Ngoba sikhonza othembekile, othe uyaleza ingelosi, amadimoni awakwazi ukukhalasa emzini yethu, ngoba kuney'ngelosi eziyalezwayo mawuhleli kwi-foundation ngokuqaphela. Thank you, Jesus. Hallelujah. Help us, oh God. Help us, oh God. kanjani. Qaphela wakha kanjani. Qaphela wakha kanjani. Oh, hallelujah. Mighty Jesus. Sisize Nkosi. Namhlanje siyafana. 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 Zonke izituba imimoya ingene ngazo. Yonke iminyango siyafana. Egameni likaJesu siyafana. Siyafana. In the name of Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. Abantu abavulela uphafu ngenxa yokuvula umnyango wokuganikeli egameni likaJesu. Namhlanje baswele ngenxa yomnyango avulwa kunganikeli. Sivala umnyango, sivala umnyango, sisize Jesu. We come before you, Lord. Oh, hallelujah. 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 Father, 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 in the name of Jesus, it's been too long. Uvulile umnyango. It's been too long. Usathane eqala ngawe. It's been too long. Ukufa kuqala eqandeni lakho. It's been too long. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyabonga Jesu. Siyabonga ngezwi lakho. Siyabonga Mzalamuhle. Siyabonga Saninanini. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Wena ongajaniswa nawe. Wena onamandla. Aphezulu amadwala. Wena onamandla. Akuncibilikisa izintaba. Wena onamandla. Okhipha amanzi edwaleni. Wena onamandla. Akuvula izibeletho. Wena onamandla. You open the glass doors. Wena onamandla. To release the contract. Baba namandla. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Move us to the next level, Lord. Move us, Lord. How move us, Jesus. Move us, Jesus. Oh, hallelujah. Singabe sisafana naqala. Singabe sisafana naqala. Indlu yethu yangomoya yakhiwe nguwe. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Ubavikele Nkosi, ubambulele Nkosi izwi lakho, ubakhulise Nkosi ekuqondeni imfihlakalo zakho, ubusise Nkosi nebandla lakho egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha.